omdala. Hey, ethethayo, ethetha isiXhosa. Umhlophekazi wafika ekufikeni kwakhe, yebo babecelile ukuthi abe ngapha leso sikhashana ngoba nakho kwakade kungekho right. Bethi angazi kuyathutshulwana ngala eCape Town ini so ingane yahlala-ke nathi ngapha. Indaba kaVuyakazi noMpumelelo had Musa and Mayeni pulling in different directions. uVuyakazi nina ninompumelelo beningamfundi walelwa yimina today. Hayi mina uVuyakazi ngamazi ungangibekeli kabi. No, ngisho wena ukuthi kusho ukuthi awukangazi ngoba uVuyakazi ula ekhaya namhlanje because mina I had to rise ngadefend umuntu engingamazi ngathi akalandwa mina kodwa uyavuma mina. Okay, ngamlanda. Singamdiscuss ingane. No, ngizama ukuthi ngicela singakhulumi ngeVuyakazi. Mina ngikhuluma ngompumelelo ukuthi ngicela ungambulali. Ngicela ukuthi kumele menze into wrong correct. No. Yo, my heart starts beating because this is the second time we're doing this, guys. I don't know why it has to happen again. Yena uzokwenza lento afuna uyenza and no one can tell me about it, whether it's wrong or right. Wrong. That is wrong. Abantu laba bayaphila banemiswa. So ungacabanga ukuthi uzokhuluma noma kanjani nabo ungabahloniphi. I've never been happy barely in my relationship with Mpumelelo, and from 2021 actually ever since we moved to Joburg. Mancweni ngiyacela mina uma nisathandana lungisani indaba yenu noma ke ngabe senithini ke manje kodwa mina ngikufuna lapha kwaMseleko. Shibase angixolise ukufaka but into eyenza ngakufaka angisukanga emoyeni. Uma kaVuyakazi cried before me ukuthi uMpumelelo noMayeni lento abayenzayo ibhlungu ngamtshela but ke ukube we communicate, that is why ke ku wrong ngoba uma kaVuyakazi ucommunicate nawe as if wena uhlezi full time nengane. I understand yona kodwa ingane mayigula umuntu olala esibhedlela nengane imini we understand yona. Yes, angikude neqiniso lokuthi ngalwa ngithi wawulwa ngoba wawungevulwa nami, wawulwa noMpumelelo njengoba nami ngilwa noMpumelelo ukuthi ngoba wena wazi ngoba nawe that time uMpumelelo ibehavior yakhe uyakhumbula ukuthi yayinjani. Yes, ngiyabonga. Okay, angithi yabo this time ukuthi behavior yaMpumelelo injani towards me. Yes, the same thing eyayenzeka kuwena that time mina ngayilungisa ngami yashintsha ekugcineni. Why did Vuyakazi's baby leave Mzumbe? uMhlophekazi ubela ekhaya uma wakhe uhambile wathi uyakwala wena wathi uyamthatha noMhlophekazi. uVuyakazi uthi asimhlawulele uMhlophekazi iphutha elikhulu but ke mhlawumbe usho ngoba nakho ethola indoda. Umuntu esingamhlawulele ilomncane ofikayo uNzulu and ngokwazi thina la ekhaya ukuthi si-operate kanjani silinde bona abantu ukuthi basitshela ukuthi fanele simhlawulele kanjani but manje akuselula ukuthi simhlawulele because somhlawulela siphinde singamtholi kusho ukuthi sizohlawula phinde bayihlale nengane yethu ngoba kuyaliwa manje. Indlela ahamba ngayo ayingiphathanga kahle ngoba ukube babe communicate ukuthi kwasekuqaleni kungathiwa ingane iyavakasha izobuya ngomhla ka-27 July kungadlalwa ngayo. Hello guys and welcome to Khabulelo Tea, the only channel where we sip a lot of tea without judgment. Okay, so we are back again with Kwenzakalani Ngosaziwayo Bethu. It is another episode of Keeping Up with the Mselegus. We are unpacking the first episode of
uncut of Uthando Nesthembu. Well, they came in rushing and they came in shocking and very hard for us to contain ourselves. Because why are we finding out ukuthi Mayeni never really liked Uvuyokazi? From the beginning, from girlfriend stage to Uvuyokazi getting pregnant and giving birth to Mhluphekazi. Now it all makes sense because the way Mpumelelo treated Uvuyokazi, that means Uvuyokazi had no backup from umndeni kaMpumelelo, someone that will talk to him and say, this is not how you treat umuntu wesifazane, this is not how you treat umuntu omthandayo, this is what you must do. Then Umayeni failed to do that because vele ubengamthanda Uvuyokazi from the get-go. And now we are all surprised Uvuyokazi sithatha ingane yakhe the way that she did, because to be quite honest, when she is not respected and not seen as a human being, let alone a baby mama, she doesn't deserve to explain herself kulabo bantu ukuthi why she is taking ingane yakhe. Yes, Umayeni uyikhulisile ubemhlalela nayo, but we know ukuthi this would have turned into another Mselegu family meeting where Uvuyokazi has to explain herself, and at the end of it all, Mpumelelo will still get what he wants, because we've seen that on Uthando Nesthembu, even Izingane Zesthembu as well, where Mpumelelo would host a family meeting to discuss ama affairs of Uvuyokazi, and at the end of it all, Uvuyokazi is never heard, and we've seen that. So rather she takes ingane yakhe ahambe nayo yohlala nayo eKapa, to be quite honest. And we now know that this is a business lady, an entrepreneur. She's selling weaves and cell phones, iPhones. She can afford the baby. She's an influencer even now, with brands that she's affiliated with. She can really afford to take care of her kids without the Mselegus providing for ingane zakhe. I think it wasn't necessary that we know that she didn't like her, but it was an eye-opener to know ukuthi everything unfolded the way it did with the behavior ya Mpumelelo towards Uvuyokazi, because vele even Umayeni as the mother of Mpumelelo didn't like Uvuyokazi from the get-go. Let me know what you think about this in the comment section. We are back again, okay? So now don't forget to share this video in all your social media platforms, and don't forget to like, comment and subscribe to our channel. Hit the notification bell to be notified whenever we post a video. As for me, Intombi Yakamzilikazi Umashobane, I will see you on the next video. Okay, goodbye.